Yey, awusithwele kanzima baba. Abazali bethu basishiya sisancela nawe mfowethu. Oh, awusiphila kanzima baba. Abazali bethu basishiya sibancane. Yey, awusiphila kanzima baba. Abazali bethu basishiya sisancela. Abalandeli abafika ngesikhathi segush, abalandeli abafika ngesikhathi seParis, sigadumzila, ngoba iningi lena lazi mhlambe li-understanda manje izinto sezikanje. Lensizwa uMthandeni Gcamelisha aku-2013 lapha enza interview kwenye yama-promo emavidiyo ayewenzile ezokhipha album ethi Sibiza Abadlwane. Kunengoma laphana ethi ukhanda shisa, intombi ayishela imphushela odakeni izomncolisela indida. Enye yalezo ngoma adlala uZimdola Okhosini FM, kune-show ngathi engena abo-3 lapho Okhosini eSimanzonzo, esibhukisho weSimanzonzo. So yadlala-ke le nsizwa le, ayiphindanga yabheka emuva kusuka lapho. Yizo iy'ngoma lezi ezinye ezazikhona laphana kule album yakhe ethi Memory Card, Emkhukhwini, Selfish, Ithuna Lendoda, Khambe uze kuzofika lathi Sibiza Abadlwane, Ukhanda Shisa, Shuni Wenkani. Njengoba namanje-ke esaphusha wona-ke uShuni Wenkani. Before ngidlaleke le video yakhe le ayenzile eyi-promo, ngifuna nibuke ukuthi abaculi kuningi okuhle abakwenzayo before. Ziningi izinto ezinhle abazenzayo before kuze kuthiwa kunabalandeli ababalandelayo. Befike abalandeli beshintshe indlela umculi esizombuka ngayo, nangendlela yena umculi azoyiphatha ngayo, nanokwenza kwakhe izinto ukuthi abantu bamukela kanjani menze izinto. Akumele nikwazi ukuthi before nifike nizomsupport umuntu usuke nalo olwazi oluthize, usuke kwazi ukucula, usukwazi ukuthi yini azoyenza emculweni. As much as nizomele nimsupport nani, kodwa usukwazi ukuthi yini ayizela, yini imkhiphe kubo. Usuke engazile naye ukuzoqhaitha la, usuke uzosebenzele kubo, yasebenzela abazali, iy'ngane zakubo makuthi kukanjalo ingoduso yakhe or umkakhe, ukuze naye akwazi ukuthi impilo yakhe iye phambili, abe recognize umuntu. So kunalento mhlambe nibe nayo ukuthi hayi niphusha inzondo, niqhuba ini, nichemile, akuchenya. Kodwa into eyenzakalayo lapha online kukhulunywa izinto abantu abayikhulumayo, kusuke kulokho kudelana okwenzakalayo, lokho kubhoxana lokho okuhlala kwenzeka usuku nosuku. So ngaleyo ndlela le ngithi ayikho into esekuyi-deep eserious ngaleyo ndlela leyo ukuthi abantu sebengazi bebe deep ngoba sekwaba nenzondo engazi ukuthi ibuyaphi, inzondo yeqiniso. Babeyiculela uMthandeni, beyifikela, beyiphushela umuntu onomoya ophansi, enamahloni nje, kumfana nje oright, wakhula emculweni, wamqinisa-ke umculo ngama-challenges ayekhona naye awaziyo ukuthi imaphi kuze kube la abakona. Ukukhulumeka-ke anokukhuluma-ke kwezinye iy'khathi kulungileke, it's fine, uyakukhuluma-ke, kodwa iy'nselelo nokomelela akuthola khona la emculweni kuyamqinisa naye. Ingakho naye after sonke isikhathi ezama ishaya ingoma, enza kahle lapho enza kahle khona, kwagcina kwaze kwafika izinga afika kulona. Okuyilapho-ke manje abaningi akade bemazi sebemrecognize, bemazi kade evele khona futhi ezenza izinto ezi-right, ezinhle, ejabulisa abantu, edlala emcimbini. So kusesikhathi it's not about inzondo, it's not about ukuthi umuntu amthande. There's no need ukuthi uze kuthiwa uzonda umculi thizeni, yini oyihlanganisa naye, because umculi ungumculi, umlandeli umlandeli. Ayikho into esuke ngihlanganisa nalowo muntu loyo, ayikho nento engihlanganisa noKhuzani. If ngi-appreciate umsebenzi kaKhuba, ngiyawu-appreciate kulokho, akekho angikoleta khona ukuthi hayi ngoba ngikhuluma kahle ngayo. If uGatsheni awenza kahle, is the same thing. Mina as umbukeli, umlandeli,
womculi kaMaskandi noma umculo kaMaskandi ukuthi ngiveze italent abaculi abalenzayo nanezinto abasi-achievile before, ukuthi besingakwazi ukukhuluma before sisho izinto noma inhliziyo zethu zagcina seyikhetha labezithi hayi nangu into engihamba nayo, kodwa lokho akusho ukuthi omunye umuntu izinto azenzile nangendlela afike ngayo awukho aware, usuke u-aware ukuthi kwenzakaleni. And if uzolandela umculo ngokuthi uzovala amehlo, uzovele nje ucabanga ngendlela ocabanga ngayo ukuthi hayi shuthi makunje, hayi shuthi uyalwisa ubani, no, anginjalo. Kodwa abantu kumele bekwazi ilokho ukuthi kulesikhathi asikho nje isidingo ngalendlela osuke becabanga ngayo abantu. Zinhle izinto ke umthandi asazoyi-achieve, zinhle asazozenza, zinhle futhi izinto aseyitholile, including nabo oma-record of year kade wasecula umthandeni, ecula futhi kahle ey'khathini ey'ningi enzela abalandeli bakhe. Kukhona ukubhukana okuncokolisana namaqhawe athize, lokho kukhumbana, lokho kuthize, into yakhona emculweni, into abantu kumele bayazi leyo, into abantu kumele be-understand leyo. So ngaleyo ndlela leyo, ngalokho akusesikhona ukuthi sekunento ethize engale. Thina akumelanga ukuthi mawumlandeli kaMthandeni sekumele ube khona umuntu ombonayo ukuthi hayi usemzonda ngempela umuntu uKhuzani, hayi futhi ukuthi uyamzonda, yabo engamthimisana amathi mayembona, uze uzibuze ukuthi hawu kanjani na, yini lo muntu ebekanje, udalwa yini, you understand, uthole ukuthi nawe awu-understand ukuthi kanjani. So impilo-ke injalo-ke emhlabeni, okwethu ukuthi nje sikhulume ngabantu esikhuluma ngabo, siveze lokho okuhle abakwenzayo, ngoba siyokhanda isizwe esiyoya phambili, isizwe esihloniphekile, nabantu abeza ngemuva befunde ukuthi if umuntu uphila kunabantu abaphambili abenza izinto futhi wenza kanje emhlabeni. Nathi singagqugquzeli ukuthi siphushe oqhawe lami ngalendlela yokuthi sekunenzondo, ngoba oqhawe lami bahle yes, kodwa banelimit. Nabo oqhawe la bethu abasebenzi ukuthi benze yonke into, aye bekwazi, bayabadinga abanye abaculi, bayakudinga ukubambisana, bayakudinga ukusebenzisana ukuze naye umuntu aphumelele aye phambili. So ilokho bengifuna ukuveza. Ngo-2013 vele kade ayibamba umthandeni, it's been over 12 years now. Abantu kumele bekurealize ukuthi kusuka kude. So angathi umuntu mengizwa ngikhuluma nje, ngikhuluma nje umuntu obuka umculo kaMaskandi, angikhulumi nje ngesupport ukuthi ngisupport abantu. Ukusupporta into eshalo, fana nethuna nje elifishane, yabona, into engeke kusendawo, kodwa kumele ubuke izinto ngesekujulile, ubheke ukuthi into ethize injani and ihamba kanjani. So ilokho nje bengifuna ukuveza, akukuningi kakhulu, bengaqondile nami ukuthi ngilande ngize ngibe deep kangaka, ngize ngikhulume izinto ey'ningi ey'ngapheli. Bekuyilokho engifuna ukuveza ukuthi umculo asiwusapothe kahle, siwusapothe ngeqiniso, sibalandele kahle laba lezi insizwa lezi esiyibonayo zonke, futhi ngesikhona ukuthi kumele sisapothe uKhuzani noMthandeni kuphela, bonke abafethu abakhona sibalandele ukuze umculo ukhule, siba-preserve i-talent labo, because i-talent yabo li-special, bengayitholi besenkingeni. Umthandeni u-2013 esibiza abadlwane, lo album leyo bayazi abantu, bayazi abalandeli umshuvo inkalo nenkalo ukuthi ayenzana lezo khathi lezo. So ama-trend-ke into esivele khona nalezi khathi nedi nje phela izinto sazenzeka ngendlela ezenzeka ngayo. Bekuyilokho, ngiyabonga. Angazi noma basazosithola isikhathi abantu sokubuka ividiyo engizoyi-eda lapha ngasekugcineni. Ngiyabonga. Yey, awusithwale kanzima baba, abazali bethu basishiya sisancela nawe mfowethu. Oh, awusiphila kanzima baba, abazali bethu basishiya sibancane. Yey, awusiphila kanzima baba, abazali bethu basishiya sisancela ubisi. Sanibonani balandeli bomculo. Uthi sitholakala into